Balingani, Mabhungu namatshitshi, sanibonani. NguSpooky N isiZulu lona. Namhlanje siyaqhubeka nokudingida umbhalo buciko obizwa ngokuthiwa Zidlana Imilala, ohlelwe ngu-A.M Maphumulo. Sizovula ekhasini le-109, siqhubeke nokuhlaziya sicubungule inkondlo osihloko sayo sithi "Ngiphe Isineke". Sizoqalisa ebinzeni lesibili. Lapha sibheka ukukhethwa kwamagama ukuze sikwazi ukuthola leza zinto okufanele sizazi uma ngabe sihlaziya inkondlo, okuyilokhu okulandelayo: umqondo osobala, umqondo ocashile, indikimba nomlayezo, umoya nethoni, isakhiwo sangaphandle, lokho esikubiza ngokuthi umumo wenkondlo, kanye nesakhiwo sangaphakathi. Ichaza ukuthi akulula ukuthola lezi zinto eziyisithupha engiqeda ukukhuluma ngazo uma ungayazi incazelo yamagama, lokhu esithi kuwukukhethwa kwamagama. Ibinza lesibili, umugqa wesithupha, ufundeka ngalolu hlobo: nxa sewunginikezile lesi sineke. Imbongi ikhethe igama elithi nxa ukuchaza ngesikhathi kwenzeka okuthile. Leli gama lifana nse negama elithi uma, womabili la magama ayizihlanganiso. Imbongi yakhetha igama elithi sewunginikezile. Leli gama lakhiwe izinhlamvu ezimbili zokuqala ezithi sewu, ukugqamisa ukuthi imbongi inaso isiqiniseko sokuthi izophiwa lokho ekucelayo okuyisineke. Siyasibona isakhi esingungi noma uhlamvu kumbe ilunga eligqamisa ukuthi imbongi ikhuluma ngayo ngqo. Kuyini-ke ukunikeza? Ukunikeza ukupha umuntu into ethile. Ngokwale nkondlo ungabizi nkokhelo. Imbongi yakhetha igama elithi lesi, eligqamisa ukusetshenziswa kwesabizwana sokukhomba eduze, ukuthi imbongi ikhuluma ngento eyenzeka manje, eyenzeka ngaleso sikhathi. Lokho kuyavumelana nokusetshenziswa kwesihlanganiso esithi nxa. Imbongi yakhetha igama elithi sineke, ukugqamisa inhliziyo yokubekezela nokucophelela. Balingani bami nani bafundi, asazi ukuthi yini yona ezokwenzeka nxa noma ngesikhathi imbongi isiphiwe lesi sineke. Kwazise lo mugqa awunalo uphawu lokuloba ekugcineni, uyinjambamenti. Umqondo oqukethwe kulo mugqa ukapakela ngezansi. Ake sibone ukuthi yini yona leyo ezokwenzeka ngesikhathi imbongi isinikezwe isineke. Umugqa wesikhombisa, ngiphikelelise phambili. Imbongi ikhethe igama elithi ngiphikelelise, eliqalisa ngohlamvu kumbe ilunga elingungi, eligqamisa ukuthi imbongi ikhuluma ngayo uqobo. Ukuphikelelisa ukungavumi ukuphazamiseka. Imbongi yakhetha igama elithi phambili, eligqamisa indawo lapho kubhekwe khona. Imbongi yakhetha ukusebenzisa uphawu lokuloba olubizwa ngokuthiwa umbabazi, ukugqamisa ukuthi iyamemeza, ukugqamisa ithemba.
Lokhu kuyacacisa ukuthi imbongi iyazi njengoba sishilo ekuqaleni ukuthi egameni elithi sewunginikezile izinhlamvu ezimbili use kanye nowu kugqamisa ukuthi imbongi inesiqiniseko sokuthi izophiwa isineke ukuze ikwazi ukuba nenqubekela phambili. Ake siboneke, isu elibizwa ngokuthiwa injambament ligqamisa okuthathu. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, umqondo otholakala emgqeni ongenhla wehlela emgqeni olandelayo. Okwesithathu, ukugqamisa ithemba nesasasa lokuqhubekela iphokophelele phambili. Umugqa wesishiyagalombili, lapho ukukhanya kwakhona kungapheli. Imbongi ikhethe igama elithi lapha ukugqamisa indawo ethile. Imbongi yakhetha igama elithi ukukhanya ukugqamisa amandla axosha ubumnyama. Imbongi yakhetha igama elithi kwakhona eliqalisa ngesakhi esingukwa esigqamisa indawo. Ake ngenze nje isibonelo, siye sithi kwaDukuza, kwaNdebele, kwaNgwane, kwaZulu. Ingxenye yaleli gama ethi khona igqamisa indawo ethile. Imbongi yakhetha igama elithi kungapheli ukugqamisa ukungashabalali. Nalo mugqa awunalo uphawu lokuloba ekugcineni. Imbongi isebenzise isu elibizwa ngokuthiwa injambament. Umugqa wesishiyagalolunye, lapho impumelelo ingukukhanya ngalesi sineke engisicelayo. Imbongi ikhetha igama elithi lapha ukugqamisa indawo ethile. Imbongi yakhetha igama elithi impumelelo ukugqamisa ukufezeka kobekuhlosiwe. Imbongi yakhetha igama elithi ingukukhanya ukugqamisa amandla okuxosha ubumnyama. Imbongi yakhetha igama elithi ngalesi ukugqamisa isabizwana sokukhomba eduze. Imbongi yakhetha igama elithi sineke ukugqamisa inhliziyo yokubekezela nokucophelela. Imbongi yakhetha igama elithi engisicelayo ukugqamisa ukukhuluma nomnikazi wento oyidingayo ukuze akuphe yona. Leli gama ligqamisa ukuthi imbongi iyazithoba phambi komqalisi nomphelelisi. Kusukela emgqeni ka-8 kuye emgqeni ka-9, imbongi isebenzise amasu alandelayo. Elokuqala, ukuxhumana siqalo egameni elithi lapha ukugqamisa okulandelayo. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, ukugqamisa ubuhle bendawo okuyiwa kuyona, indawo lapho imbongi iphokophelele khona. Isu lesibili, ukuxhumana okutshekile emagameni alandelayo. Ukukhanya, ingukukhanya, ukugqamisa izinto ezimbili. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, ukugqamisa inguquko kanye nomehluko okhona.
okuchaza ukuthi imbongi iqhathanisa indawo ekuyona manje, ithi leyo ndawo ayinako ukukhanya, kodwa indawo lapho iphikelele khona inokukhanya. Emgqeni ka-9 kuphela sibona ukusetshenziswa kophawu lokuloba maphakathi nomugqa. Lolu phawu lubizwa ngokuthiwa isizura, ukugqamisa okubili. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ukugqamisa ukuthi imbongi yahlaba ikhefu, yathi ukuphumula kancane. Emgqeni ka-9 kuphela sibona isu elibizwa ngokuthiwa yifanangwaqa ekusentshenzisweni kuka-N kanye no-G emagameni alandelayo, ingukukhanya, ngalesi engisicelayo. Ukugqamisa okulandelayo, okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ukugqamisa ukuthi imbongi ayiqhezuki, imbongi iyayazi kahle kamhlophe into eyicelayo, icela isineke. Nalo mugqa awunalo uphawu lokuloba ekugcineni. Imbongi isebenzise isu elibizwa ngokuthiwa injambament. Ake sibone-ke, ilikhetheleni imbongi igama elithi nakuba, yingoba linomqondo ofanayo naleli elithi nanoma. Kuchaza ukuthini lokho? Chaza ukuthi khona okungahambi kahle. Ake sibone ukuthi yini kona lokho. Imbongi yakhetha igama elithi izimvula. Iyini imvula? Imvula amanzi amaningi adilika emafini, okuchaza ukuthi la imbongi iyanetha, la ziyakhala, la kunzima. Imbongi ikhethe igama elithi ngikhoselise, elichaza ukuthi ngifihle ngaphansi kwekhwapha lakho, elichaza ukuthi ngivikele. Ake sibone-ke, kusukela emgqeni ka-8 kuye emgqeni ka-10 sibona isu elibizwa ngokuthiwa injambament. Ukugqamisa okulandelayo, okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ukugqamisa umqondo ongenhla owehlela ngezansi. Okwesithathu, ugqamisa ukuthi imbongi ayiyona impumputhe, nanoma ibona ukuthi iyaluthola usizo kuNkulunkulu, kodwa ayisikhohliwe isimo ekusona ukuthi simanzonzo. Emgqeni ka-10 sithola isizura, okuwuphawu lokuloba oluphakathi nendawo nomugqa. Ukugqamisa okulandelayo, okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, imbongi yathi ukuhlaba ikhefu, yaphumula kancane. Umugqa we-11, nakuba ufasimba lungisitha, ngiqanula amaqaphelo. Imbongi ikhethe igama elithi nakuba, ukuchaza ukuthi nanoma. Imbongi yakhetha igama elithi ufasimba, ukuchaza utalagu, uchaza okusankungwana kumbe okusantushwana libalele. Imbongi yakhetha igama elithi lungisitha, ukuchaza ukuvimba umuntu angaboni. Imbongi yakhetha igama elithi ngiqanule,
ukuchaza ukuvula amehlo kakhulu. Imbongi yakhetha igama elithi amaqaphelo esikhundleni saleli elithi amehlo ukugqamisa ukusetshenziswa kwesifenqo esibizwa ngokuthiwa isihlonipho. Lesi yisifenqo lapho kukhethwa khona igama elingcono, elingahlambalazi, elethula lowo mlayezo, lokho okukhulunywayo ngendlela ethi ukuthamba. Ngokucabanga kwami, kubo kaMbongi ukhona umuntu omdala onegama elicishe lithinta igama elithi amehlo. Ngakho-ke, in any African culture, it is a taboo to call out or to use in any way or shape the name of an elderly person. It is not allowed. Yilapho-ke sivela khona-ke lesi sifenqo esibizwa ngokuthiwa isihlonipho, ukuvala into ebikade ingaba yihlazo. Ake siboneke, kusukela emgqeni ka-10 kuye emgqeni ka-11 sithola amasu alandelayo. Elokuqala, ukuxhumana siqalo ngokusetshenziswa kwegama elithi nakuba, ukugqamisa izinto ezimbili. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, ukugqamisa ukuthi imbongi iyakwazi ukuhlaziya isimo, iyabona ukuthi zisekhona izinkinga yize isimo sethembisa. Siphinde sibone emgqeni we-10 kanye nowe-11 ukusetshenziswa kophawu phakathi nendawo nomugqa olubizwa ngokuthiwa isizura. Ukugqamisa okubili okulandelayo. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, ukugqamisa ukuthi imbongi ike yahlaba ikhefu kancane, yathi nje ukuphumula. Balingani bami nani bafundi, sizogcina lapha okwanamhlanje. Sizoqhubeka ngokuzayo. Ngiyazi ukuthi bengithena ngizokwenza amabinza amathathu kanye kanye, kodwa ukungathandi ukwenza amavidiyo amade yilokho okungivimbayo. Sizoqhubeka ngokuzayo. Niyathandwa, nisale kahle.